Alibonge igama lenkosi. Enyangeni ezedlule ngishonele udadewethu. Kwanzima. Manje ngiyazi ukuthi angingedwa engike ngalahlekelwa isihlobo noma umuntu engimthandayo. Noma kumuphi umuntu obhekane nesimo. Ngifisa ukuhlabelela nje kunye nawe mntasekhaya ukuthi fundisa inhliziyo yakho ukuxola. Fundisa inhliziyo yakho ukuphola. Uyayizwa ke ukuphola. Funda nje ukuphola. Ungahambi nenxeba, ungahambi nesilonda isikhathi eside. Kodwa ujwayele nje ukuphola, zipholise. Phola, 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 phola. Phola ngaphakathi uphole nangaphandle. Bathi noma bekubeka, bekubheka ebusweni, babona ubuso bakho bupholile. Baze bamangala ukuthi hawu lona siyazi nje ukuthi akakami kahle kanti sewuphole ngaphakathi waze waphola nangaphandle. Mangifuna sisho lento nihlanganise bafowethu lapho sibone ukuthi siphuma nani. Noma kubuhlungu Nkosi yami. Inhliziyo yami iyaqaqamba. Ngiphi isibindi baba wami ukuze ngikwazi ukuthethelela noma kubuhlungu Nkosi yami. Inhliziyo yami iyaqaqamba. Ngiphi isibindi baba wami ukuze ngikwazi ukuthethelela. Jehova Elohim, Polise, Polise, Polise amanxeba. Jehova Polise, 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 Jesus, Polise amanxeba. Akasicenge bafethu. Jehova Elohim, Polise, Polise, Jesus, Polise amanxeba. Jehova Elohim, Polise, Polise, Jesus, Polise amanxeba. Ngifuna sisho ekhaya. Xoxa leyo nto nje encane yokuthi pholisa, pholisa, pholisa. Ngipholisa, sengibuyele esontweni pholisa. Pholisa, pholisa. Kunabantu esingabhekani kahle nabo. Kunabantu esingabhekani kahle nabo ngoba ngilimele. Kodwa ngifuna ukuthi bangibuyele emuva. Ngibuyele sengipholile. Ngibuyele sengipholile sengithi yes my friend. Yes my father, yes my mother. Ngilimalile kodwa manje ngipholile. Oh Nkosi yami kodwa bafowethu kulungile yini? Jehova Elohim, Polise, Jesus, Polise, Hallelujah, Polise, Jesus, Baba ngilimele, yeah. Polise. Jesus. Baba, ngifuna ukuphola ngaphakathi. Hey. Mina ngiphole, ngiphole nangaphandle. Jesus, pholise, pholise amanxeba ami. Kulungile bafethu, kulungile. Mina ngifuna ukuphola ngaphandle. Baba, ngifuna ukuphola ngaphakathi. Baba, pholise, pholise, bona amanxeba. Kulungile. Mina ngifuna ukuphola ngaphakathi. Bese ngifuna ukuphola ngaphandle. Baba, ngipholise. Baba, ngipholise. Amanxeba. Ufuna ukungenzani? Ufuna ukuthini? Ngithi ngifuna ukuphola ngaphansi. Bese ngifuna ukuphola nangaphandle. Baba, ngipholise. Pholise amanxeba. Awukusho nawe, awukusho kathi. Ngifuna ukuphola ngaphakathi. Ngifuna ukuphola ngaphandle. Pholise, pholise, pholise amanxeba. Kulungile bafethu, kulungile bafethu. Ezinye izinto bafethu, siyanoxoxa indaba ngempela ukuthi sithini kuNkulunkulu. Sixoxa indaba ukuthi sithini kuNkulunkulu. Aphakamisa isandla sakho. Woo!